iVangeli ngokukaJohane. Ngenye izindaba zokuqala ngempilo kaJesu, futhi siyafunda ekugcineni kwencwadi ukuthi ivela komunye wabalandeli bakaJesu owayesondelene kakhulu naye, obizwa umfundi uJesu amthandayo. Manje uvela izikhathi eziningi endabeni uqobo, futhi kunezinkulumo mpikiswano zokuthi ngabe uJohane indodana kaZebedewu, omunye wabayi-12, noma uJohane ohlukile, owaphila eJerusalema owaziwayo futhi ebandleni lakamuva njengoJohane ilunga. Noma ngabe yimuphi uJohane, incwadi yembethe ubufakazi ngakubone ngamehlo futhi yakhiwe ngobuchule obukhulu nangenjongo ecacile ayibekayo ngasekugcineni. UJohane uthi indaba ibhaliwe ukuba nikholwe ukuthi uJesu nguMesiya nokuthi ngokukholwa ningaba nokuphila egameni lakhe. UJohane uyakholwa ukuthi uJesu ofunda ngaye kule ncwadi uyaphila futhi ukhona, nokuthi angayiguqula impilo yakho ingunaphakade. Isakhiwo sencwadi sihle. Ingxenye yayo yokuqala ivula ngesethulo senkondlo nendaba emfushane elandelwa ingxenye enkulu yezindaba ngoJesu, enza izibonakaliso ezimangalisayo ezakha ukwenyuka kwempikiswano. Konke kugcina esimangalisweni sakhe esikhulu, ukuvuswa kukaLazaro okudala impikiswano enkulu, njengoba abaholi bakwa-Israyeli benquma ukubulala uJesu. Lokho kusingenisa engxenyeni yesibili yencwadi. Lezi zahluko zigxila kubusuku bokugcina bukaJesu namazwi okugcina kubafundi bakhe alandelwa ukuboshwa, ukuqulwa kwecala, ukufa nokuvuka kwakhe. Incwadi ivala ngesiphetho sendaba. Kule vidiyo sizogxila engxenyeni yokuqala. Incwadi ivula ngezingxenye ezimbili zesingeniso. Eyokuqala inkondlo eqala ekuqaleni wayekhona ulizwi, okukhomba kuGenesis ngenkathi uNkulunkulu edala konke ngezwi lakhe. Manje amazwi omuntu ahlukile kulowo muntu, kodwa futhi ambathiswe ingqondo nentando yalowo muntu. Ngakho uJohane uthi izwi likaNkulunkulu lalinoNkulunkulu, okuchaza ukuhluka, kodwa futhi izwi lalinguNkulunkulu, okusho kwaphezulu. Sisazindla ngalesi simangalo, siyezwa kamuva enkondlweni ukuthi leli izwi laphezulu laba ngumuntu kuJesu. uJohane uyaqhubeka udonsa ezindabeni zika-Exodus ethi uJesu wayeyithabernakele likaNkulunkulu phakathi kwethu. Ubukhona bobuphezulu obukhazimulayo obuhamba phezu komphongolo wesivumelwano kwaba umuntu kuJesu, okuholela isimangalisweni sakhe sokugcina sokuthi uNkulunkulu weqiniso ka-Israyeli uqukethe uNkulunkulu uBaba neNdodana, obengumuntu ukwambula uBaba kithi. Sisabheka lezi zimangaliso ezigoba ingqondo, sesizwa indaba yokuthi uJohane uMbhaphathisi uhlangene kanjani noJesu, waholela abanye abantu ukuba bahlangane naye futhi babe abafundi bakhe. Ngamunye, njengoba abantu behlangana noJesu basho ngokungahlonizi ukuthi bacabanga ukuthi ungubani, kulesi sahluko uJesu unikwa amagama ayisikhombisa. Manje lamagama ayasilungiselela uthando lukaJohane lwalesi sikhombisa ekwakheni incwadi, kodwa ndawonye akha isimangalo sokuthi lo muntu opheleleyo uJesu waseNazaretha uyinkosi yobuMesiya, umfundisi ka-Israyeli nendodana kaNkulunkulu ezofela izono zomhlaba. Isimangaliso esikhulu lesi ukusenza ngomuntu othile. Manje uJohane usezofakazela ngezindaba esahlukweni sesibili kuya kwese-12. Zonke zinephethini yesisekelo efanayo. Zonke zinephethini efanayo. Ekugcineni kwendaba nendaba, abantu baphoqeleke ukuba benze isinqumo sokuthi bona bacabanga ukuthi uJesu ngubani. Ingxenye yokuqala ikhombisa uJesu ehlangana nohlobo olune lwezikhungo zamaJuda. Kuyisimo nesimo, uJesu ukhombisa ukuthi uyiqiniso lwalokho isikhungo ebesikukhomba. uJesu sedilini lomshado, liyaphela iwayini. uJesu uguqula izimbiza ezinkulu zamanzi, amagalane ayi-120, kwaba yiwayini elimnandi. Umphathi wokudla uthi kumyeni, "Wena ugcinile iwayini elimnandi kuze kube manje." Okuyiqiniso yebo, kodwa uJohane lokhu ukubiza ngesimangaliso, isimangaliso sokuqala sikaJesu. Ngamanye amazwi, uphawu olwambula okuthile ngoJesu. Njengoba u-Isaya eshilo ukuthi umbuso wobuMesiya uzokuba njengedili elikhulu newayini eliningi elimnandi, ngakho lesi simangaliso sokuqala esimangalisayo sambula womusa wombuso kaJesu. Emva kwalapho uJesu uya ethempelini eJerusalema, indawo la izulu nomhlaba bekumele kube ndawonye khona uNkulunkulu ahlangane nabantu bakhe. uJesu uthatha igunya lakhe phezu kwakho.
ugijimisa bonke abahwebelana ngemali, emisa iminikelo yemhlatshelo. Kuthe uma ngabe abaholi bethempeli bemsabisa uthi, "Bhidlizani leli thempeli, ngizakulivusa ngezinsuku ezintathu." uJesu ufaka isimangalo sokuthi umnikelo ozayo wokufa kwakhe kulapho izulu nomhlaba kuyakuhlangana khona ndawonye ngokweqiniso. Umzimba wakhe ozobulawa yiqiniso, isakhiwo sethempeli esikhomba kulo. Emva kwalokho uJesu uba nengxoxo yobusuku noRabi ogama lakhe linguNikodemu, ocabanga ukuthi uJesu ufana naye, ungomunye uRabi nomfundisi ka-Israyeli. Kodwa uJesu uthi uIsrayeli udinga okukhulu kunomunye umfundisi onolwazi olusha. uIsrayeli udinga inhliziyo entsha nempilo entsha. Noma ngamazwi akhe, uma umuntu engazalwa kabusha, angewubone umbuso kaNkulunkulu. uJesu uyakholwa ukuthi abantu babishe ebugovini nasesonweni esiholela ekufeni, kodwa futhi ukuthi uNkulunkulu uyawuthanda lo mhlaba, futhi ulapha ukunikeza abantu ukuzalwa kabusha, ithuba elisha empilweni. Ukusuka lapha uJesu uyahamba, uya enyakatho, ufika emthonjeni okhethekile, uba nengxoxo nomSamariya, owesifazane ongelona iJuda. Baqala baxoxa ngamanzi, lapho uJesu ungathekisa ngawo, enzela yena. Uthi ulapha ukuletha amanzi aphilayo, azoba umthombo wokuphila okuphakade. Manje kuJohane, leli temu limele izinga elisha lokuphila. Lelo elifakwe nothando lwaphakade lukaNkulunkulu, futhi lokho kuphila kungaqala manje kuze kube phakade. Emva kwalokho, uJohane wakhe elinye iqoqo lezindaba ezenzeka ngesikhathi sezinsuku ezine ezikhethekile zamaJuda noma amadili. Futhi uJesu usebenzisa imifanekiso maqondana nalamadili ukwakha isimangalo ngaye. uJesu kuqala usindisa indoda ekhubazekile ngeSabatha, okwaqala impikiswano nabaholi bamaJuda ngokusebenza ngosuku lokuphumula. uJesu uthi uYise uyasebenza ngeSabatha, kanjalo naye. Bayibamba incazelo yakhe ukuthi ubiza uNkulunkulu ngoyise ezilinganisa noNkulunkulu, base befuna ukumbulala. Indaba elandelayo yenzeka ngePhasika, idili elikhuluma kabusha indaba kaExodus, isidle sophawu lwewundlu nesinkwa newayini. uJesu ngokuyisimangaliso uhlinzeka abantu abayizinkulungwane ngokudla, okuholela ekuthina abantu bamcele esinye isinkwa. Uyaqhubeka uJesu nesimangalo sokuthi yena uyisinkwa seqiniso. Uma ngabe bedla yena, bazofumana ukuphila okuphakade. Emva kwalokho, ingxenye yezindaba eJerusalema ngesikhathi sedili lamaThabernakele exoxa kabusha indaba ka-Israyeli yokuzula ehlane, uNkulunkulu ebahola ngensika yefu nensika yomlilo, wabahlinzeka ngamanzi ehlane. uJesu uyanyukela ethempelini uyamemeza, "Uma ekhona omileyo, akeze kimi aphuze." Emva kwesikhathi uthi, "Mina ngingukukhanya komhlaba." Ufaka isimangalo sokuthi ungukukhanya bokukhona bukaNkulunkulu, futhi uyisipho sokuphila sikaNkulunkulu kubantu bakhe. Abanye abantu bakholwa bamlandela, kodwa abanye badinwa. Abanye futhi bazama ukumbulala ngenxa yalezi zimangalo zokuziphakamisa. Idili lokugcina lingesikhathi seHanuka, okungukuthi ukunikelwa kabusha. Kumayelana nokuthi uJuda Maccabee wasusa kanjani ethempelini, walihlukanisa njengelingcwele futhi. uJesu ungena ethempelini uthi nguye uNkulunkulu amhlukanisele ukuba ngongcwele, nokuthi uyithempeli leqiniso lapho ubukhona bukaNkulunkulu buhlala khona. Uphinda futhi uthi, "Mina noBaba simunye." Lokhu kwacasula kakhulu abaholi baseJerusalema, bakha icebo lokumbulala uJesu, wasemonyuka edolobheni. Manje konke lokhu kungqubuzana kuhlangana esimangalisweni sokugcina. uJesu uzwa ukuthi umngane wakhe uLazaro uyagula. Umndeni wakhe uhlala eduze neJerusalema, okungugibe lokufa kuJesu. uJesu angahlala ngayi kumsindisa impilo yakhe, kodwa uyamthanda uLazaro. Kuthe emva kokuzwa ukuthi uLazaro ufile, uyahamba uyomvusa kwabafileyo, umbizele ekuphileni, aphume ethuneni azikahle ukuthi lokho kuzobiza impilo yakhe. Izindaba zalomfanekiso omangalisayo zaduma ngokusheshsha. Yebo, njengalokhu uJesu azi okwakuzokwenzeka, abaholi baseJerusalema bezwa ngakho, baqala bakha uzungu lokumbulala. Ungena eJerusalema njengenkosi ka-Israyeli elahlwe ngabaholi bawo. Ngakho ingxenye yokuqala kaJohane esidonsela eduze kwale ndaba ngoJesu, ebeka phansi ukuphila kwakhe njengesenzo sothando kumngane wakhe. Nalokhu futhi kungumfanekiso okhomba phambili esiphambanweni esizonaba kabanzi kwividiyo elandelayo. Kodwa okwamanje
Yile ingxenye yokuqala yeVangeli likaJohane.